Sanibonani bafowethu, sanibonani. Angizuba mude bafowethu, ngizoba mfishane nje. Ngifuna ukukhuluma bafowethu ngendlela yokukhuluma bafowethu. Bafowethu, abantu abaningi ngiyakunothisa bafowethu ukuthi uma bezokhuluma abantu abaningi abanaki, bavele bekhulume isinoma kanjani. Le nto yokukhuluma bafowethu ibalulekile, le nto yokuba nendlela yokukhuluma. Uma ukhuluma nomuntu awukhulumi isinoma kanjani, ngoba abantu abafani la mnyama. Kungathi uma kuwukuthi abantu ojwayele ukukhuluma nabo wena bayaku-understand-a, bese le ndlela okhuluma ngayo bese uhamba ukhuluma ngayo kubo bonke abantu. Kufanele ukwazi ukuhlukanisa ukuthi abanye abantu abakujwayele abanye abantu. Abanye abantu baya-understand-a le ndlela yakho okumane ukhulume nje uhleli busy. Uma ukhuluma kubalulekile ukuyifundisa indlela yokukhuluma, ube ne-manner of approach, ngoba isikhathi esiningi le nto yokuvele ukhulume nje isinoma kanjani iyabaqhatha abantu, iyabaqhatha kakhulu abantu. Kunabantu la abathi noma bekhuluma uthole ukuthi olimini lwabo nje bakujwayele ukuthi ngisho bekhuluma nje bathanda ukudlala ngenhlamba. Uthole ukuthi abanye abantu abaphila nabo baba-understand-a, kodwa thina esingakujwayele lokho asiku-understand-i. Awuzame ukuthi uyiqoqe indlela okhuluma ngayo ngabantu, ungamane nje ukhulume isinoma kanjani nabantu. Zama ukuthi uyiqoqe impela ngoba asifani la emhlabeni. Akusithi sodwa, asithi sonke esiya-understand-a indlela okhuluma ngayo, abanye ngeke beze be-understand-e. Igwemeni le nto yokuthi uma nikhuluma nithanda ukudlala nangenhlamba, igwemeni ngoba ayikho right leyo nto leyo.